We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Wangishisa ngamanzi abilayo unkosikazi wami. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ngicela ukubuza ukuthi umxolela njani umuntu okwenze isihluku esingaka. Indaba yami iqala kanjena. Ngiwubhuti osekhulile nje impela. Iminyaka yami ingaphezulu kuka-40. Ngikhulela endaweni yaseMpumalanga e-Ermelo. Ngikhula nezingane zakithi ezimbili zamantombazane. Sikhuliswa abazali bobabili. Umama ubengasebenzi, kodwa ubaba yena ubengumakhenika wezimoto. Yiwo-ke umsebenzi kababa ekhaya obuletha isinkwa etafuleni, bese kuba yigrant. Bengiyingane ebikhonze kakhulu ubaba. So ngaqala ngimncane ukumsiza emsebenzini wakhe. Ngingasho nje ngithi uyena owangifundisa izimoto kakhulu. Ngifundile ngaqeda isikole, kodwa ngaqeda sengimdala ngino-21 years. Ngoba bengingaphiwanga kahle ezincwadini. Kuthe mangiqeda isikole, ila ngagxila khona ekusebenzeni nobaba. Wangifundisa ubaba lo msebenzi. Ngingasho nje ngithi sase sisisebenza sonke. Ngathatha isinqumo sokuthi ngiphume ekhaya ngohlala emqashweni. Ngesizathu sokuthi nami ngizokhona ukuqala ngibe indoda ngizimele. Ababanga nankinga ekhaya nalokho bangeseka. Into eyenzeka-ke mangifika emqashweni, ngahlala kahle kakhulu. Kwase kuba khona intokazi esasiqhashe nayo kulelo jaridi. Wayemuhle usisi, ekhanya ngokwebala, akhiwe kahle. Ngapha anyathela ngabantwana. Usisi lona wangichaza kakhulu. Ngase ngicela uthando kuye. Ngaba nenhlanhla wavuma lo sisi. Lo sisi-ke ubehlala nengane yakhe yentombazane. Ngangingenankinga ukuthi unengane. Sathandana nosisi konke kuhamba kahle. Mina ngangazi ukuthi unengane eyodwa. Kanti unenye ingane ayifihlile ehlala kubo. Usisi ubesebenza eshop noma ngeke ngisho igama. Kuthe sino-3 months sizwana, sase sithatha isinqumo sokuthi asihlale ndawonye. Ngenxa yesimo sokuthi la besihlala khona bekungama one room. Kwaphoqa-ke ukuthi siyofuna indawo enkulu. Khumbula lo sisi ubehlala nengane yakhe. So besingeke sikhone ukuhlala nengane erumini. Sayifuna-ke indawo sayithola. Ngabazisa nasekhaya ukuthi sekukhona usisi esengiphila naye. Bajabula kakhulu, bamamukela futhi. Kuthe sino-5 months sihlala sonke nalo sisi. Usisi lona walahlekelwa umsebenzi. Akubanga nankinga lokho ngoba bengisebenza mina nobaba futhi ibhizinisi belihamba kahle kakhulu. Ngenxa yokuthanda umuntu, ngathatha isinqumo sokuthi ngimunike ikhadi lami lasebhenki lihlale kuye. Kube uyena-ke obheka izimali zasendlini. Wahlala isikhathi esingango-6 months engasebenzi.
kuyimina owondlayo endlini, ngibuye ngondle kubo. Kuba-ke bekuhlala ugogo wakhe nosisi wakhe kanye nalengane ekuthiwa ekasisi wakhe. Uthe umethola umsebenzi lo sisi, ekhaya base beqala bengifaka ingcindezi yokuthi ngiyolobola. Nami ngangivele ngifisa ukuyomlobola lo sisi. Sahlela-ke sayolobola saqeda. Sase sifuna indawo yethu yokuhlala. Khumbula usisi lona ukuthi silobolana nje kanjena sasihlala emqhashweni. Ngenhlanhla-ke sayithola indawo ekungeyethu. Nathi-ke uNkulunkulu wasibusisa ngamawele abafana. Ngakujabulela kakhulu lokho. Ukuqala kwami-ke ukuthola ukuthi lengane akathi ekasisi wakhe ingeyakhe. Sathi masithola indlu, sase senza okungumcimbi nje omncane wokubonga. Samema abomndeni nabangani. Kwakukhona utshwala kulowo mcimbi. Ngangazi vele ukuthi usisi wakhe uyaphuza. Kodwa izinto azikhuluma esedakiwe zavusa insolo kimi. Waveza ngalolo suku ukuthi ungitshela nini ngomntwana ukuthi owakhe. Akhuluma nonkosikazi wami. Impendulo kankosikazi yathi, angingamnaki unjena vele medakiwe. Kwandlula izinsuku ngamuthinta uSibali. Ngifuna ukubuza kahle ukuthi ubesho ukuthini mayethi ingane ekankosikazi wami. Wabamba wayeka, impendulo yangacaci kahle. Lokho-ke kwakhuphula kakhulu insolo kumina. Ngaphinde ngambuza futhi unkosikazi ukuthi ingane ngabe eyakhe na. Waphika walala ngesisu phansi. Lento yenzeka ngoGood Friday. Ngababikela ekhaya ngezinsolo zami, base becela umhlangano nomndeni kankosikazi. Ngempela labekwa usuku lafika. Bachazelwa ngezinsolo zami. Bangiqinisekisa-ke ukuthi ingane akuyona ekankosikazi wami. Kodwa-ke ugogo ngaphambi kokuthi angiphendule waqale wakhala. Nayo leyo yangishiya ngingagculisekile kahle leyo mpendulo. Sihambile-ke isikhathi, kwathi ngoJuni makuvalwa izikole yeza lengane izovakasha. Ngase ngithatha isixubo sayo lengane nesikankosikazi wami. Ngacela omunye wabangani bami abangodokotela ukuthi akangenzele ulibofuzo. Wavuma-ke umngani. Angeke nikholwe ukuthi yabuya imiphumela ithi 99.9 positive. Ngamubonisa-ke unkosikazi wami imiphumela yolibofuzo. Waxolisa wakhala wathi ubesaba ukusho ngoba ubengakholwa ukuthi ngizomthanda enezingane ezimbili. Wabethe eseveza ukuthi wadlwengulwa ukuze athole lengane. Angifunanga nokwazi leyo ncazelo, ngangidinwe kakhulu. Kwaqala nje enkulu ingxabano. Lokho kwadala ukuthi kubande nje endlini. Ekuhambeni kwesikhathi-ke ngabona ukuthi vele uthando luyaphela kimi.
Lokho kudalwa ukuthi angisamthembi unkosikazi wami. Ngase ngithatha isinqumo sokuphuma endlini yami nonkosikazi ngiyozifunela umqhasho. Nganginethemba lokuthi umoya uzokwehla kumina. Kodwa kunalokho ngabona ukuthi vele uthando seluphelile. Ngase ngizitholela-ke enye intombi. Ukuthi-ke wezwa ngobani ukuthi sengiyajola, nami angazi. Bengijwayele ukuthi njalo ngenyanga ngimhambisele imali yezingane. Ngafika-ke ngolunye usuku, wangicela ukuthi angihlale phansi ngidle ngilinde nezingane zingikhumbulile. Angibanga nankinga-ke. Ngathi nje ngisahleli, ngambona esebeka amanzi ngebhakede elingango-20 litha. Wathi ufuna ukugeza. Ngathi nginganakile nje lamanzi sewebila, wavele wangithela ngawo wonke. Amagama awasho, wathi akekho ozoba nami ngaphandle kwakhe. Ngaphuma ngigijima, bangiphuthumisa eklinikhi abomakhelwane. Bafike bangindlulisela esibhedlela. Kwaphela amaviki nje amabili ngise-ICU. Mangiphaphama lapho-ke e-ICU, ngathi ngivuka nje esibhedlela babiza amaphoyisa. Nangempela ngalivula icala waboshwa. Nebhayili akayitholanga. Ngahlala esibhedlela u3 months wonke. Kuthe mangiphuma-ke esibhedlela, beza abakibo unkosikazi bazocela ukuthi sixoxe. Bafike bacela uxolo, basho ukuthi bazohlawula, bacela ngicime icala. Ngenxa-ke yezinhlungu nokudinwa ukuthi ngishiselwe into engekho, ngavele ngalushaya indiva uxolo lwabo. Ngathatha izingane zami zaya ekhaya. Laqhubeka-ke icala lahamba 3 years. Kusukela ngo-2013 kwaze kwaba u-2016. Wagwetshwa-ke unkosikazi wami u-15 years for attempted murder. Uphumile-ke kulonyaka ngoFebruary. Manje ubhizi ucela uxolo. Ngapha ufuna nokubona izingane. Ngikhuluma nje kanjena angikapholi kuze kube inamuhla. Mabasho esibhedlela, umlilo lo wamanzi wangena ngaphakathi kimi. Futhi kothatha isikhathi eside ukuthi ngiphole. Sengaphila ngokugeza ngamanzi abandayo ngoba ashisayo kuvele kuvuke inhlungu. Kube ngathi ngishe izolo. Ngiyacela bamphakathi wala ekhaya ukuthi ningibonise ukuthi umxolela kanjani umuntu owenze into enjena. Phela kahle kahle lo muntu ubengibulala. Kwaba nje uNkulunkulu nabakithi abangivikela ukuthi ngingafi. Bese-ke ngicela ukufundisa bonke abazali ukuthi abangafihli izingane ngenxa yokusaba ukulahlwa. Umuntu uma ekuthanda, uzokuthanda nezingane zakho. Futhi umuntu akafihleki ngoba uyakhula. We listen, we don't judge. We listen with no judgment.
Sacela ushele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free. Bazalwane, it's for free, awubhadali lutho.